Alright, ake ngibingelele kubula kufinyelela khona ezokuciko media and production. Igama lami uMelisizo uBumuso Mfowami Nomiya. La nginensizwa eyaseshane bathi uSenzo Mfokazondi. Bathi into encane, into esmall. Bebangaka bakhetha mina mfowethu sawubona. Avukaphela mfethu. Siyaphila khona sizwe kunjani? Hayi number 1. Yamutho mina okwamanje kuyancengeka konke kuqondile. Na umsebenzi wakho mfethu ukukhulumela manje. Ulwa nje lokwathi into ulokhu wafika umsebenzi mawukhipha. Uyakhulumela nje. Ithini le nto ngento encane? Ngibingelele kubabukeli bakho. Ngokukhethile ngaphela besabingelelana thina sobabili. Siyabingelela kubabukeli bakho. Umsebenzi wami kungaphezulu kwenjabulo yabo. Kwase stage ngicela sengima nami ngingasazi ukuthi ngenze njani uma ngibona ireaction yabantu kakhulukazi ingoma bekuyikhanda eqeda inyanga namuhla. So ukuzibona ukuthi yonke indawo la ngihamba khona uthi ukhona sicula sonke lokho kuyangijabulisa futhi kungaphezulu kwenjabulo kimi. Family and enemies mfethu. Wawucabangeni? Family and enemies. I think mfethu lapho baphambanisa amagama yabo ngoba thina ikakhulukazi nje uyayiqalaze lapha ngaphandle ukuthi ayusibani bani umbheke uyinyoka uyabona ugcina ungabhekanga ekhaya kanti ekhaya ila ozolinyazwa khona kakhulu ngoba akusiyona yonke imindeni okubanjene kuyona noma imindeni ebumbene yabo. Imindeni eminingi kakhulu iqedene and iqedene inganakene ngoba wazi ukuthi umndeni lo noma kuthiwa ngisho umuntu ngaphandle ngizobuya ngizokhala kuye kanti usukhala kumuntu ozosizakala ngawe aqhubeke la begcine khona nabanye. Manje into encane yini efikayo mayizokwenza isihloko sengoma because isihloko sikanti encane sikushiya usithi naso sonke isikhathi yini efikayo mawuzokwenza isihloko sengoma noma isihloko sealbum? Into nje engayibekela yona mangiqala ukucula ukuthi ngifuna ukuhluka nga something yabo noma ke abanye sebeyenza okuyinto enhleke leyo ukuthi kukhona into okwazi ukuyiqala ebese beba khona abanye abayenzayo. Mina nje inhloso yami kwakuwukuthi i-album ngi-advertise from Wisleaf makuphuma nje cover kube ukuthi i-album iyakhangiseka kukhulunywa ngaleso sihloko iviki lonke kuze kufike i-album. Uboya enkomeni imbovu incane awuyiphumuze ayazi ukuthi ngavala nje kodwa ke isivulwe yonke alingeni awusifuni madoda mfowethu nakhe sifuna ukukubuka kakhulu sesibonile mfowethu eSouth Coast eMzumbe Maskandi Festival eMthwalume sebememezile and masithi siyabheka ipost enye ephumile mhlambe kube yesibili noma kube uqala kube kanti encane isho ukuthini leyo nto ngento encane? Ngaqala ngibonga kuqala bahleli bomzumbe yabo ngoba ukuthola igigi akusiyona into ongayithatha kancane. Noma ngakuthiwa kwenze njani baningi abantu abaculayo mhlawumbe bangathiwa uyabala ukukhathalisa amajero wonke mhlawumbe abantu abaculayo ba more than 10,000. So ukuthi umuntu akucabanga ukuthi entweni yakhe ayihlelayo kumele ube khona nawe kuba into enkulu kakhulu leyo futhi kusuke kumele uappreciate ngeperformance efana nayo. So ukuba omunye wabantu abavelayo nabavezwa okokuqala emcimbini ongowokuqala nawo ukuthi abanikazi bomcimbi bangithembe ngalendlela yokuthi bayabona ukuthi ngingabakhangisela nomcimbi wabo. Ngiyazibongela kakhulu. So uthini kubantu ngamathikithi ngomhla ka16 June uyaqinisekisa ukuthi uyobukhona kumzumbe Maskandi uyobukhona kumzumbe Maskandi Festival uyaqinisekisa lokho? Yebo ngiyaqinisekisa ngizobe ngikhona. Abantu abathi kusho ukuthi abathenga amathikithi abantu bathenga amathikithi inkosi yami yazi kumnandi mawuya ku-event esinabantu yokuthi uzofica nje kunabantu begcwele ne-performance ibangconywana mangaba abantu begcwele ngoba so engage kalula nabantu abaningi. So sicela abantu basemzumbe bathenga amathikithi siyaqala nokuya emzumbe bakwethu sicela ukuthi masifika nisamukele ngokuthi nibe baningi e-stadium nibe lokho kuthiwa kubulala inyoka. Ake sengigabisela ngethende ngehla ngibheke kwelakithi Friday mfowethu into encane Maskandi Music uzobuya kulonyaka angazi angeke ngithi ngizobuya angeke ngibuye kodwa kule album bengirecording ingoma ezo28 kusho ukuthi njengoba ngirelease ezu16 ngisale nobano engibuye ngingayazi imaths kodwa I think u12 or 14 khona lapho useyobala umuntu obukayo yabo. So ke ingoma ziyabonga abantu abaningi abakwazi lokho ingoma osukuyicule this year
next year isuke isindala kuwe noma ngathiwa abantu abakazi bayini. So kungenzeka mhlawumbe ngigcine ngikhipha zona lezi ngoma ezisalile okanye futhi ngiyeke nje ngize ngiyikhompozele ezinye ngalo yanyaka seziyotakwa abasekhaya bayigcine lapho kuya drive sekuthi makuthiwa nami mhlawumbe ngiyekile ukucula noma ngikhathele ibhakede bathathe-ke bafake bathengise into entsha yabo. Kulungile Maskandi, into encane Maskandi Music. Yina kanjani ngiyafisa ukuthi ibuye but-ke njengoba ngike ngisho ukuthi mina nginawo amandla okwenza i-event ukuthi i-event ihlale suke kudinga ukuthi kube nobhuti abadala abazongibeka isandla. So kumele ngibonisane nabo kuqala ukuthi ngizobeka kani isandla na this year before ngi-announce ukuthi i-event iyabuya. But ngokubuka kwami nangokwefiso zami ngiyafisa ukuthi ibuye ngoba ine-potential enkulu ya-event yokukhula neyokulethela abantu bangasekhaya into enhle mhlawumbe eyivela kancane kubona because ikhona enye i-event angeke ngisho ukuthi abangayijwayele but ikhona i-event. So ngiyafisa ukuthi ihlale le event nje ilokhu ikhula kancane kancane, silungise amaphutha last year ibe ngconywana kulokhu, then the next year sibuye sesilungise amaphutha this year size sikhule sikwazi ukuyimela. Gabi ngayithende sengibheke kwela kithi Friday. Bye.